Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukhala ezimathonsi umculo uSjava ngamaqola aqola abantu esebenzisa igama lakhe. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi na kuphi landibela khona le video. Mangoqala usijonele lelikhasi wamulekele igama lami ngosibonga konke wakandwande mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Uyabalisa umculo uSjava ngamaqola sekhathazile ngokuqola abantu imali esebenzisa igama uSjava hotshele elinye lamaphephandaba iDelisana ukuthi kunabantu abangamaqola asebedlangile ngokuqola abantu izimali zabo besebenzisa igama lakhe. Uthi bafuna ama-bookings bebize abantu imali enkulu maqede bese bayambhuka naye bemnike ingxenye yemali. Kungabi-ke ile mali abasuke beyicharge abantu kepha babiza imali enkulu bethatha ingxenye bese yena bemnika encane. Uthi lento ke ibilokhu yenzeka engayinakezwa abantu bekhala ngayo lento. Ukuthenga ukuhamba kwesikhathi nangampela wabe seyilandelela wathola ukuthi into le eyenzeka ngampela. Elinye lelungu elisebenza ngaphansi kwethimba likaSjava ngaphansi kwekhampani 1020 Cartel lithe elinye lamaqola liyalazi lingelase Polokwane eLimpopo belisebenza nabo ethimbeni le1020 Cartel libe selixoshwa kuona lonyaka emva kokubanjwa ukuthi lenza ubugebengu liqola abantu libiza imali enkulu uma kwenziwa ama-bookings bese lithatha ingxenye yemali lifake kwi-account yalo libe selixoshwa. Kanti ke yilo eliqhuba lomkhuba nabenza ngokusemandleni ukuthi abantu bekhola ukuthi lisebenza noSjava futhi lengaphansi kwalo ithimba likaSjava. Kanti ke kuvulwe icala lokuqola emaphoyiseni. uSjava ukuthi usekhathele lomkhuba kube seqwashiswa nabantu ngawo lamaqola enza wona lomkhuba ukuthi ke yaqola abantu esebenzisa igama likaSjava. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.